Kuhlale kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe ku channel. Siyabonga nje ithuba elinqaze vele lokukhuluma nawe. Ngupastor Oningi udaba lwamaphupho esilibhekayo. Insuku zonke kune video esiyifakayo esuke icacisa nje ngodaba lwamaphupho. Ngiyacela ukuthi usubscribe, ngiyacela ukuthi like le video lena uma usuyibukile. Ukukhombisa ukuthi iyakusiza somehow. Uma usuyibukile like hake ngani ukuthi show some appreciation. You're not going to lose anything ngokulike le video le. Bese usubscribe ungapressa i-notification bell ukuze ukuthi masifaka ama video noma ini video suke sizoyifaka ukwazi ukuthola i-notification. Kodwa ke insuku zonke suke ikhona i-video ngo9 ekseni siyaqinisekisa ukuthi kune video ozovuka ngayo uyithole ongakwazi ukufunde yona. Number 2 uthi ke la ububu ukuphupha ume ngaphambi kweHhashi ubambeke ngamatomu uhleka. Asiphinde sifundise futhi sicathulisa abantu. Kubalekile ukuthi umubuza uthi sawubona. Ngicela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha ume ngaphambi kweHhashi ubambeke ngamatomu. That's a right approach yokukhuluma nabantu. Asenze kanjena. Number 1 uma uphupha la ubambeke iHhashi ngamatomu uPaul uhle kakhulu olivama ukusho la ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukufeza isifiso sakho sokulawula mhlawumbe omunye umuntu okungenzeka eksebudlaneni osukunabo noma umuntu osukusonele naye, noma kungasho futhi ukuthi uzokwazi ukulawula impilo yakho noma uzokwazi ukulawula into ethinta uhwebo, into ethinta umnotho, noma ke uzokwazi ukulawula ibhizinisi lakho ukuze lihambe ngalendlela wena ofuna ngayo, yabona. Number 2 uma uphupha ubambe iHhashi ngamatomu futhi singathatha sithi thina uPaul ngabelichaza ukuthi empilweni ngane kwethu kunesidingo sokuthi ulawule isimo sempilo yakho. Ngenzeka njengabe manje impilo yakho iyadlebeleka kodwa ukuthi wenze njani uyilawule. Number 3 uma uphupha ke usufasa iHhashi ngamatomu ulifaka amatomu iHhashi. Lolo Paul ngasho ukuthi uzophoqelela omunye umuntu oseduze nawe ukuthi mhlawumbe amukele umbono wakho, amukele mhlawumbe inkambo yakho, amukele mhlawumbe izimiso zakho ngisho engathandi lowo muntu, yabona. Siyabonga ke sibekela udaba lwamaphupho uthina la iHhashi ebanjwe ngamatomu noma efakwa amatomu. Like le video, subscribe ku channel bese uyaqinisekisa ukuthi uma subscribe uyabuya insuku zonke ngoba ama video siyafaka. Inamba yami ikhona, uma usubscribe khululeka ngayithatha inamba yomfone. Siwe